Siyabingelela kakhulu bafowethu, igama lami nguSiphiwe Ngantombela ngaphansi kwe-King Zoso Foundation. Njengobona njengamanje siyaphuma sihambisele ugogo esamthembisa ukuthi somlethela noma kanjani wheelchair. Uneminyaka ewu-74, washawa stroke-ke bafethu, uhamba kanzima-ke uma eye toilet. So njengamanje sizodlula kuyena simnikeze i-wheelchair eNewland West, bese emva kwalapho sidlulela kwaMashu siyoshiya-ke amanapkini angango u-medium, simshiyele-ke omunye umfowethu walimala endaweni yasemsebenzini, walimala wagcine-ke esechama ngamapayipi, so usesebenzisa-ke wona ama-nappies ukuze endlini encane. Into emnandi-ke ngale wheelchair yanikela yena mfowethu lo esimhambisela ama-napkini, so angithi uyabona ngempela ukuthi izandla ziyagezana. So yena usinikeza i-wheelchair kanti isidingo sakhe amanapkini. So uyabona ukuthi vele emhlabeni uma singakwazi ukuthi sisizane singaya kude kakhulu bafowethu. Siyayivala le nto yokuthi abantu abavula khona, abantu asabadlula ngendaba yemali. Yonke into umuntu, ngisho into angayisebenzisi, ufuna imali. Yonke into angayisebenzisi. Ngiyazi ukhona umuntu one-wheelchair ekhaya kodwa akayisebenzisi, but kodwa ulindele ukuthi ngithi bafowethu sicela abantu ama-wheelchair besinikelele ngoba bese ethi hayi mfethu nginayo, usefuna imali bafowethu. Uzothi sisiziyarasta, ngisho ukurasta ngoba bafowethu imali bafowethu. Ekusizeni abantu akudingi ukuthi uzufune wena okuzoza ngakuwena. Nikela nje bafethu ngesihle, ngenhliziyo emhlophe, uNkulunkulu uzobona ukuthi uzongeka and akunikeze into oyifisayo. Nathi sibona sinje njengoba sinje ingenxa yomnikelo, siyakwazi ukunikeza abanye abantu abaswele bafowethu. Uma sindawonye singaya phambili. Siyabonga. Inkinga nomfowethu. Ali iphasela. Awu siyabonga mfana wami. Awubheke osibekela ngale. UNkulunkulu mkhulu. Awu Hayi maningi kakhulu. Emuhle njalo. baba. Eh, Awu mfana eh, yazi qhawe ngcono. Awu 8. Go, ngiyabonga futhi uNkulunkulu akubusise mfethu. Uyibo. Yazi sezosave ke mfethu. Awusevela ngempela. Ah, qhawe mfethu. Ya awu 8. Eh mfethu. Phakathi awu 10 phakathi. Ah, mfethu. Awucabangi nje ewu-10 mfethu lapha mfethu noma ngothenga mhlawumbe u-100 rand. Eh iyabiza. Mama, ngithenga Mani ibhokisi 730 le bhokisi. Hayibo mfethu. Yabo. So, qhawe mfethu. Awushamba busiso mfana wami. Sifisa ukubonga kakhulu. Sibonga mina mfethu, sibonga mina mfethu. Hey. Hayi siyabonga. Ya la mfethu Sesifone matasa. nalapha ebuhleni ulapha. Ngizwanga yazi. Eh, lento mina basengozini mfethu emoto. Oh ya. Eh, mfethu into eyenzeka nje ngisasebenza. Oh ya. Eh, shuthi kwaba nje collision, imoto zahlangana kanje. Ya. Zoshayisana neteksi. Ya. Iteksi yasika. Ya. Bona baya le eVerlem, iteksi iya eBhamshela. Oh, yeah. Yasika ngala itekisi. Mayisika yazongena kulo mfana odriver, obviously wathola same time. Lo olandela yena ke ohlezi naye wabe waphuma ngesicabha wabaleka. Lo yamthatha ngaphandle, yamthatha ngasemuva yomkhipha ngaleli windi. Anisekufika windi. Libulawe itekisi. Yamkhipha ngalelo windi and imoto isahamba yayisihagibela phezu kwakhe ngoba i-handbrake besahamba phela. Ngathi abasebenzi inyawo. Hawu lutho mfethu, ngifika ngincinza nje mfethu. Kahle kahle Insimbi. Ngafa bangifake kade bahlephuka isipayini bese besixhuma ngensimbi. Hayi siyabonga ngoba nathi senzela ukushuthela khona ukuthi abantu bebone. Ayi-applyele. Kunini nga-aplaya. Hayi. Amakhansela wasisizi. Cha, uNkulunkulu usefezile. Sesibonga lokho. Nhlanhla yami. Sho-ke. Isandla sisaleme incwadi njengoba kade ngizwa. Ha, kude kangaka. Nowade ungizwe. Ngithi siyaphuthuma. Bakhe nkunzi. Eh. Awu gogo. Sanibona ekhaya. Hawu, siyaphila bazalwane. Azan? Ha, ujabulela lento. Hawu. Ha, ngathi ubona amasoka awusijabuleli. Awuthuthuze. Uyena ujabulela le nto Awujabulela oyiphethe. into. Hawu. Oh. Ah, hayi, welile-ke manje, welile manje. Welile manje. Ntombela mina, kwabala ekhaya. Kwabala ekhaya. Hadela. Hawu madoda, ko hadela. Hayi, awuhlale usibone ukuthi iyakunela yini. Noma sibuye nayo emuva yini. Hayi, kodwa ke ngizomnela. Hayi, hayi, samshaya inkosi. Kodwa at least ngoba uyakwazi ukukhuluma bakithi. Eh, uyakwazi. Washaya lo phambili. Hayi, hayi, ayimneli gogo, sihamba naye. Hayi, sihamba naye, hlela. Uzozishayisa naye. Awu suka. Awu, awu, awu. Ngiyakutshela. Hawu. Awona ngcono ezidla ithi uzomgwaqo. Awu izimzimu we. Awu izimzimu. Ngiyabona masoka, ngithathe ngiyabona masoka. Hayi, siyabonga kakhulu bazalwane. Sisendleleni gogo, yabo nje gogo, ngiphinde nje ngitshele bekuhlalisa lezi zihlalo. Isihlalo sakho lezi. Cha, lesi ngihlale nezami. Ngoba ngisanamuntu. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu uyakuthanda. Hayi, siyabonga bazalwane. uNkulunkulu anigcine, anisibekele.